abazi ukuthi imoto eyipaka la awukho umbalo ongakazi upaka aqhathaka kona la ebusuku wait aqhathaka kona ebusuku la okay wait fanele angene ngena ngesikhathi esithandayo hayi ngicela ungangenzi ngize ngifike kuleso sigaba leso ufuna ungiphushela kusona hlezi ngikukhuza ukuthi silalelane nami ngiyakunikeza i-chance mokhuluma nami ngicela ungineze i-chance mengikhuluma ne so ufanele kwazi ukuthi ubani omdala mina I always respect you. So manje iziphi lezo imoto ngoba ngathi wena ngathi unenkinga eyiningi ngawona ngathi lezo kathala kuzona la ebusuku nini iziphi kodwa ungene la nini mase uhamba uyovika ngesonto ngazozenza ngifuna ungichazele iziphi ukuthi vele abantu abadakiwe babona izinto sine singaziboni nina vele ninkinga nje vele ningethanda ukubona hayi ukuthi niyabona vele inkinga yenu ukubona ukuthi ndlela kwazi ikhaya ilima inkinga yenu ileyo niphika ukuthi nenzani ilima uzenza ikhole elikhulu ikhole elikhulu wangisiza wena zange bayifuna ukudlisa abangani bakwazilo lo hayibo kahle phela nawe maye ubaba yini okay yo kwaze kwakuningi Phinde ngisase lethuba ngikubingelele mbukeli weBlack Life TV kwisiqephu sesithi izinkinga zomndeni with myself Omlangeni uMagasela hlezi kuyintokozo ukuthi sivashele imndeni ime ukuthi khona la kufanele size khona Black Life bese senza exactly that njengamanje ke ngikweminye imndeni bafethu la kusiso sibhalelile uyena uzosichazela ukuthi usibhalelele ufisa simsize ngani njobe sithemba nje ukuthi because obviously mebhala usuke sithemba ukuthi nasubane sisombululo kwinkinga abhekene nayo mina Omlangeni Magasela ngizothatha ithuba ngimbingelele sabona dadewethu njani Ngiyaphila unjani wena? Ngiyaphila sithandwa ngicela ubingelele nje umbukelo weBlack Life bese uyasitshela ukuthi uba wakabani and then uzobe usuhlala phezulu kodaba ke mami. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ngifike. Igama lami nguNtombi futhi ngakagwala isibongo. Yes mami. Nginibhalelela ka Black Life it's because nginenkinga la. Okay. Nosisi wami sisele sibawu 2. Okay bese ba 3 si family of 3 which is ukhona ubhuti wethu omdala. Mase kuba emina mase kuba usisi wami. Okay so usisi ubhuti wethu asheshe washiya he was born in 1975 so uke washiya nabantwana bakhe so abantwana bakhe siye sabathatha because bekungekho right vele kusukela ekuqaleni ko baby mama bakhe. Okay so vele uma wathi no abantwana bahlalele ngaka so vele abantwana bakhe bakhulele like thina. Okay so besibambisene nje kakhulu mina nosisi wami yonke into ihamba kahle. Ngoba nje ukukhula kukho ade engikwenza yena ade ngakwenza sasizwana ngaleyo ndlela even namanje sisazwana qha inkinga ikisuke yaqala mawukuthi mina ngisuke ngicabanga ukuthi mhlambe ngoba ngumuntu onabantu abadala so kwadinga ukuthi ke yangihlupha ke lento yangihlupha le kagcina ukuthi sengingene esontweni so mina ngisonta ezayona. So usisi wami into ngathi sibe sigejane kuyo ukuthi yena uphile enye impilo yabo uphila enye impilo usisi wami uphuma esandleni kakhulu. Uthola ukuthi mhlawumbe uthola ukuthi bekade ngiye ezangomeni uthola ukuthi mhlawumbe bekade ngiye esontweni mhlawumbe ngiyabuya ayibo amabhodlela agcwele i-dining room sebe inkinga manje akasahloniphi even usho ikamera lamani ubaba uthola ukuthi sekhona abangani bakhe angazi abalale khona kwamakhapuli kanjani kuningi mntama kumningi ngiyabona ukuthi hayi ngiyakho ngibhalela iBlack Life ukuthi ngizocela ukuthi nizongenelela ngoba mina ngisengikhulumile naye because mina mengikhuluma naye it's like mina ngizenza ngcono and then abangani bakhe bathukanise legcekeni and wazi kahle ukuthi la egcekeni umsindo ofunakala uyazi na ukuthi if ikhaya liphethwe idalwa umsindo udingeki. Ngiyakuzwa uthola ukuthi mhlambe uthola ukuthi khona abantu beze siguqweni ngoba phela nami ngihlale kube uyazazi izayoni ukuthi kuhlale kushintshwana kusasa kiwa kamamubane kusasa umthola kuziwe ekhaya khona this other day yazi mntama angazi ukuthi ngizoyiqala kanjani lento because nginanamahloni bengathi kuthiwe esontweni bayayibona lento khona la kwakudinga ukuthi kwakuyimina babeza kumina right okay so mebefika angazi yini le khona lama toys laba bazenza ngawo oyidildo yes so mebefika ibandla
angiyazi lento bekade kwenzakalani nini ngasikhatsini. Isono sami ukuthi ngike ngahamba bangiyopreparela indaba ukuthi kuzoziwa la ekhaya. Hayi usisi wami wasala wenza idili kamkhipheni nabangani bakhe. Angiyazi lento le ukuthi iqonda ukuthini because when I asked her ukuthi yini manje le, and into engiphoxa kakhulu ukuthi ize yabona umama umfundisi nalaba abanye enginabo ebandleni yawo. Wakhuphuka nami phambi kwabo labantu. Namasipho. Ubani nje usazongithatha serious esontweni. Hayi. Sengihlisiwe ke nasesikhundleni. Ngobani? Hawu. After phela isigigaba lesi sokuthi bathola ama-toys. Indaba wathi awakho yini? Ama-toys, kukhona yini ama-condom asetshenzisiwe nasavaliwe. Manje wena uhlangana I think she's a porn star. Mhlambe mina ongazi, maybe mhlambe applyele ube porn star, I don't know. Hayi wena mzalwane izenziwa lezi zinto bayazenza abantu nje seyijwayelekile noma engeke abe porn star. Abanye basuke be-avoid ukuthi belebe behambe beshintsha yabo imoya belala nabantu abahlukene. But simply because ekhaya lami imoya yakhe. Inkinga ke phela uletha abantu ama-toys bengikhulumela ukuthi ngizwa ama-toys because I interview people isikhathi esiningi, so nami ngiyafunda ngendlela ukuthi khona into ekanje endiyisetshenzisela ukuthi nokuthi, but abantu abafani ke sandwa sami. Manje ngifuna ukwazi usebandleni bangena manje nezinto ezenzeka egcekeni. Hawu phela ngithi ebandleni sebeyakubuka bayakusala kusasa kukhulunywe ngawe ukuthi lapha ya kungcolile kunje uzosingcolisa nathi. Yebo uyazazi iphathaphatha uthola ukuthi kumele siye emanzini. Mina sengizwa abasangitshela sebeqala beqala ungikhipha inyumbazana. Ayamakholwa amakholwa njalo. Angiyawekho. But I don't blame them. Ngoba oshuthi mina ngisebenzele emuva ngithi ngizama ukumsiza usisi wami ukuthi ashintshe lempilo, uyabo. And unale crew yakhe ngiyabazi ke lababala ngasekhaya vele askima nabo. Kodwa angimazi noma uthandana namantombazane noma ithini into yakhe ngoba kunalamantombazane lawa zenza abantu besilisa. So I think ingakho ilento le ingenelela. Yento le yabo yama-toys. Okusho ukuthi kusetshenziswa ama-toys lapha. Mhlambe ngoba angikaze ngembone umuntu wesilisa. Ngimbona kodwa nalabo angazi noma ngizothi abantu besilisa noma bayini. Kodwa laba yabo abakhulumisa kwamadoda baqisa amadoda. Ngiyababona. Kodwa bayithini banabambele nani. Ubona ngathi uzwana nabo. Uyamsola nakhona ngithi mnganami. Cha ithini le yeah okay mina ngazi ukuthi amantombazana amanye nje ayakusebenzela ayayisebenzisela. Angazi ukuthi anginayo knowledge ngoba kube mhlawumbe uyanginikeza knowledge yayo ngabe mhlawumbe ngiya-understand manje kunokuthi angiphendule uvedane anyuke nawe akhuphuke nami ashiye ngalazi. Sandwa sami ufisa thina la kwa Black Life sizama ukuthola usisi and then ufuna ukumtshela ukuthi uzizwa kanjani ngebehavior yakhe le siyenza ukuthi wena esontweni uzuwehliswa esikhundleni kodwa esontweni leni nabo ngiyabajaja ke shem. Angithanda ukujaja abantu. Ngizokwazi ukumthola ngoba uno 3 days engekho. Hayi somthola khulileka ithemba lethu lisharp kakhulu Sithando. Ukumthola yena somthola into esozama ukuyenza ukuthi simsondeze eduze. Angaze nje ukuthi ubuya anyuka emenyuka la uzothini. Angithi la benizobona khona kufakazi ingakho phela ilazo bese ningenelela khona. Ngoba phela mina hayi sengihlulile. Ukuhlulile Sithando. Yebo hayi sengihlulile ngoba nasemandleni futhi uyangihlula. Asiningazi sifike emandleni ngoba nami uzongihlula. Ngiyasabisa nje ungabona umzimba ngigwala. Anyways ngiyakuzwa Sandwa sami ngicathi udaba lakho lona lunabo ukuba nzima nyana because umuntu esobhekana naye uthe umuntu ohlala kwi-percent. So laba bantu kabasabi lutho mfethu into bebeyikhuluma nje binjalo ihlezi raw. Ngeke ngasho nje kwabanye ama-episodes ukuthi ngeke ngibakholwe mina because bayikhuluma nje kubinjalo. Bafana nabantwana abancane. Kodwa ke okubalekile usuzama umcalm down, let's hope ukuthi umthole engaphuzile kakhulu. Bese amcalm down egcineni kubalekile thina Black Life TV ufuna ukunishiya nihlangene nenze into right ezumndeni eyodwa futhi. Uthi abazali abasekho angithi? Cha abasekho. Okay Sandwa sami awusinikeze ithuba sibone ukuthi sokwazi ukusiza malava. Ngiyabonga. Njobizo la imbukelo Black Life TV usisechaza udaba lakho ukuthi kunodadewabo bathatha ukukahle ama siblings abo ama siblings akhe rather kuma wakhe nobaba wakhe kodwa abazali abasekho emhlabeni and also nobhuti omdala naye akasekho. Kodwa ubhuti omdala uthe mehamba emhlabeni washiya nezingane zakhe. So unosisi wakhe ke alamana naye banenkinga ngempela. Uchazile bafethu wakubalula ukuthi iziningi izinto engekho right kanti yena umuntu onabantu abadala and futhi ukhonze iyoni kuye ukuthi mekuzowenziwa iguqo la ekhaya.
bese usisi lo munye enze abafica izinto nje ingekho right ama-dildo uthi futhi uthanda namantombazane lawa abafana kodwa namabele izinto enzenzayo. Anyways okubalulekile ukuthi azame ukuthola usisi simlethe eduzane sibone ukuthi yena ngempela lolu daba uyalazi yini and ngoba njengoba ngisho ukuthi njengoba ne-percent kuningi esokuthola kuyena. And also kubalulekile-ke asifuni ukuba excited kakhulu ukuthi uzokhipha indaba, sifuna ngisayithanda indaba soba u2 kodwa kubalulekile ukuthi sibe ne-solution kulolu daba. Asameni umlando sisi. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy, walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Welcome back mbukeli we-Black Life TV. Isiqopho sethu sithi izinkinga zomndeni with myself Mlangeni Magasela. Kade lichazile udaba lakho sisi la eduza kwami uMagwala wasichaza ukubeka udaba lakhe ukuthi kwenzakalana ekhaya and how much ufisa kangakanani rather ukuthi asize yena nosisi wakhe ukuthi babe ephejini elilodwa mayelana nekwempilo ngoba ubona ngathi indlela abaphilisana ngayo uyabona kahle kahle ukuthi ayibayisi phambili. So ngicela usasa leli thuba ngibingelele usisi eduze kwami sawubona sesunjani? Yebo ngiyaphila. Nami ngiyaphila. Mlangeni Magasela from Black Life TV njengoba usuzile ngicela abantu bingelele nje umbukeli bese yazisho ukuthi uba wakaba and ufisa ukusiza ngani. Yebo sanibonani nabukeli, igama lami ngingusindi Gwala. Ngingudadabo kasiswami la omncane. Yeah, son. So nje uyena ubhalela iBlack Life nami ngisafuna ukuzwa kahle ngoba bengazi ngalolu daba ukuthi ngibayelana nani. Yeah, sando sami siyabonga kakhulu ihlonipho ukuthi ukwazi ukube khona. Sando sami awubeka udaba vele umchazele nje usisi wakho ukuthi wayibhalelela ekhaya. Ungixoxele yonke lento adonixoxela nyanga. Kanjani mntama? Yebo ngiyaphila. Wena? Sakwazi no 3 days ingasakuboni. Okay, anyway, the reason why ngibhalele abantu baka Black Life because benze ucela ukuthi nabo bangenelele because nginenkinga nawe and ngiyazi ukuthi angiqala ukukhuluma nawe ngalendaba. Not once, not twice, not third time. Kodwa uyazi ukuthi sokudala nje ngikhuluma nawe ukuthi mntama uyazi besiphila kahle kanjani mina nawe sibambesene. Inkinga nje iqale ngokuthi mina ngikhethe isonto ngishintshe indlela zami. Wena manje ubona ngathi fanele ungilwise wena nabangani bakho. Uyangazi usihlezi ngisho ngithi mntama ngifa la ufa khona. Kodwa wena onginani uvetana ukuthuthi indaba zala ekhaya uhamba uyotshela abangani bakho. Ngiyezwa sekhona umsindo legcekeni. Sebeyingitshela the way mina engiyifake ngakhona. Uzokuyibambe lapho ke sisi ngenkulu nje inhlonipho. Uzokuyibambe lapho. Ngoba inkinga yakho wena ingoba ufuna ukungiphatha. Ngiphuziswa wena kahle kahle mina la ekhaya. Wena ungifakela otshwaleni ngoba naku wena ngisuqakwe inkinga zakho babalele ukukholweni. Sekufanele ngilalele wena njalo. Ngisho ngifika ngingqongqoza awufuni ukuthi ngilalephi ngoba nami ikhala lami leli. Usuthi angilalephi. Mntama ngikhuphuka ngoba ingakho ngisuke sengikhuphuka ngoba ngazi kahle noma ngilala estradini abazali bashiyela umuzi. Mntama uyalazi ngathi mina kuwe akunankinga mokuthi khona la usokola khona ngizokunikeza imali mara mina ngifuna ukuthi uma uphuza uphuzele la endlini hayi le yokuthi uphume uyohlala emajointini uyazi na ukuthi igebengu ezingakanani but wena uvetana uphume ngingakwazi ukuthi ke uyazi siningani zabhudi la izincane lenza amantombazana lezo oyikhethayo wena angithi uthanda le yalo ntombi kabhuti lo wayizwana nangu banaki nabangani hleze ngibuka ihlukumeza le enye uyayikhetha ingane ngihlukumeza ayihlukumeza ukuthi is because of angizwani nenekubeni isho le ibonela kuwena ukuthi okay uma wenza into e-right ishdad ne ushithi ubonela kuwena that's why wena uwenza kanjani hayi ukuthi wena ucasha ngesonto abazi ukuthi imoto ezipaka la awukho umbalo ongakazi impaka aqathaka kona la ebusuku wait aqathaka kona ebusuku la okay wait fanele angene ngena ngesikhathi asithanda hayi ngeke ngicela ungangenzi ngize ngifike kuleso sigaba leso ufuna ungiphushela kusona hlezi ngikukhuza ukuthi silalelane nami ngiyakunikeza i-chance mokhuluma nami ngicela ungineze i-chance mengikhuluma ne so ufanele kwazi ukuthi ubani omdala mina I always respect you. So manje iziphi lezo imoto ngoba ngathi wena ngathi unenkinga yiningi ngawona ngathi unafaya lezokhathala kuzona la ebusuku nini iziphi kodwa ungene la
Nini? Mase uhamba uyovika ngesonto. Ngazozenza juice. Ngifuna ungichazele Ngazozenza juice. ukuthi vele abantu Ngobani abadakiwe akuyena? babona izinto Hayi. sine singaziboni. Nina Ngobani vele ninkinga akuyena? nje vele Kahle, ngiyathanda ukubona. kahle, Hayi kahle. ukuthi niyabona vele. Hayi, ngeke Inkinga yenu ngikwazi. ukubona. Ukuthi Nami indlela ngeke ngikwazi, ikhaya yenza lami. nilima. Inkinga yenu ileyo niphika ukuthi nenza Uzenza nilima. ikhola elikhulu. Hayi Ikhola ukuthi wena, ngikhona ikhola. elikhulu wangisiza wena. Hayi, ngeke. Wena zange befuna ukudlisa abangani bakwazilo lo. okay. Hayi bo kahle phela nawe. Maye ubaba yini? Okay, yo, kwaze kwakuningi. Hayi ma, bafethu niphilisana kanjani noba uthuna amantombazane? Unje. Intombazane nje yasesikhotheni angazi ukuthi ngathi awuphuma ekhaya elifudumele wena. Uthatha imali yami la lamakholwa. Uyoyidla lapho. Uyabatshela ukuthi ujwayele nomfundisi Awu, into Yona into yele esontweni. Yona into yele esontweni hayi ngoba usonto wena. Into ozoyiboshwa. Ngeke. Emtshebheni seduze kabi. Into ozoyiboshwa. Ngithi mina kanjena Siphela uzotshela owakhe semtshebheni. Ma singayi emtshebheni bafethu sesikhona. Ngithi mina Ngikhathelile ngani? Ifuna ungigibele ekhanda. Ma kodwa manje Ngiyambona mina abantu abanemimoya. Wena uhlolela. No, unemimoya lo. Uyazi na ukuthi ithatha azoyithatha la azoyijijela la kumina. Usukhathelwe impilo. Usugijemele esontweni. Usubona mina ukuthi nginemimoya. Into engiyithanda ngoba leyo mpilo ngikhathazile iphume kumina imimoya namase ngisonntweni. Oh yena mesekhathele. Ukhathele. Impilo efanayo. Khathele. Nami ngike ngafika nalezi zinto lezana. Yakhumbula ngizolesa isiguqo. Yakhumbula yini lezi lalela wegojasi. Lalela ngithi mina yakhumbula lezi zinto zilapha ekitchen. Yakhumbula lezi zinto engingazazi. Wena owaziyo, wena ongwazi. Nakhona indaba ngayazi indoda yakho. Yini Unganaphi? Iphi? Ungenaphi? Ubonana wena ngomazali. madoda akho silezi uzongitshela wena. Ngithi ngqongo uyabona ngidilika kona. Angithi ukuthi ngidilika emotweni. Kona ke ukuthi ngisebenzise zona lezi zinto. Amantombazane la ngishitsha amadoda. Ngamela kona amadoda nje ngoba unemkhuba hayi ayakushintsha okunye futhi ngincamele lokho usile lo mengase kuthiwa ngiyamitha uvela ungangifuni ngawena ongisiza ngani ngoba ngizidlela 350 nazi nje uthengani ngo50 uzongisiza ngani uthengani wo bazalwane ufuna ngithengele ba wena kunangani imani phela bafethu wena sis uletha imoto ehlukahlukene uyazi umkhofu ayenzakalali ngumkhofu kodwa phela uyamvumela nje nawo ngancamele kona kunaleya nto ongiphoxa esontweni ukushintsha imoto uncamela kona ngancamele abantu abahlukene kunalezazi abantu abahlukene nomuntu oyedwa emshintsha no unemuntu eziningi isdad akumanga ngabona ikhehla lomlungu limdiliza hayi wena ingakho ngikhuluma isingajwayele isdadeke ngiyaqala uqonde nawe manje uqondise mina yabo isinkinga isikho phela abantu asibaqondisi ngokubatshela sibaqondisa ngokwenza yabo thi ayameke ukuthi akamswisha emalini yami ayi uyithatha phela mama uyasebenza nazo kuyindaba uyithatha buye mama amaphisi job utha usebenza nje buye mama izona le moto ezimqathaza mhlambe ngisebenza ukuthi mhlambe permanent job cha buye ngimambe lapha nalapha mhlambe kuma restaurant retail hayi washa yaqala uyangingiza manje uyabona seyangingiza ke manje le uyayiqamba le iqamba manje hayi ngeke mngani wami siyakholela ekutheni uyamthanda uNkulunkulu uyakhola ushintshile kodwa ukwenza okubalekile kunokusho yabo I agree yes thando sami and yikho ukukhuluma isingisi ngoba nithana nomlungu not really awukade kusho wena manje vele ukuthi ngisijwayele usijwayelele sabagwala kuluma izulu la ekhaya jwayelele phi isingisi phela ngithi nina me yanze najwayela kakhulu ukuthi ayifundile kunani uhlanganaphi ngisiyela sengiyayibuzela nami nje nawe uyichuzela impilo yakho impilo yami engiyichuzele yona njoba naye ichuzela avoid like ikhulelwa inani nabantu ababizothisha ngeyifebe bizothisha ubathuka othisha esikoleni Ngibathuka meniphuma ngabathuka kanti ucabangani kuzokwenzakala ngekusasa lakho hayibo Start nake sifundiswa esikhulu ke wenzani asike sikhuluma iqiniso uma wena mase kuthiwa kuyenzeka nje uNkulunkulu mnezithu ubuthi akaqatha ke la anibona iniphilisana nje menicabanga ngazizwa kanjani asikhulumeni ke sengibonini ngivanile nivezile sinamantombazane nekhona ukukhuluma niyakwazi but uma wena lo owanzala wanishela nomuzi uma engasaqhamuke nje la futhi ngiyazi wena uzokholelwa kakhulu kulezi engiyikhulumayo ngoba uyahambisana nazo
Mengase nje kwenzeki ngicabanga nifice nenza kanje singakayi ekuthenini uba wenzeni wenzani anifice nje nikhuluma nijikijelana ngamazwi kanje mengicabanga ngazizwa kanjani. Hayi sengamane ahambe nami ngoba manje umsindo vele uyeshila ukuthi umsindo awudingeki vele. So nobangela umsindo. So ku-wrong vele ukuthi mina nosisi wami vele sihlezi sixabana sonke ku-wrong nje lokho and sijabulisa nezitha. Yeah. Vele thina suyilo mndeni lo ongazwani kakhulu vele nabantu. Uyabo. So njengoba manje vele mesikwebhana mina nosisi wami bazajabula vele izitha. Uyabo. Ziyajabula nje vele izitha ngoba ngoba washo uma esegula ukuthi ngicela abantu abami nibambane. Ungathi uthi mina mengihamba manje kube khona umsindo phakathi kwaleli igceke. Uyazi kahle uma umuntu ohlala simphuphe naye lo uzomphupha nini ngoba uhlezi esemgrooveni uzomphupha nini ngoba even nami mina myself akasafiki ubalekiswa yini kwena ngoba nokuthula no umsindo egcekeni monedalwa umsindo akufunakali nje baya awu ngidlama nakwebhana kanti ngaso sikhathi bayafika uyanganasena bashiya nawe wena person. Cela ngiphindela bashiya nawe wena person. Yebo. Uyabo. So mina usisi wami yebo nami angisho ukuthi uyena onephutha kuyena yonke into. Nami kukhona la engibuye ngibhede khona. Uyabo. Kodwa ngenxa yokuthi asikwazi ukuthi sikhulume yabo sibambisane yebo. Ngoba naye udana jaha ukungi-attack nami mase ngiyaphuma kule modi le yadingisa ngizokhuluma ngayo mase nami singiya-attack. Yebo. Ngoba uyabona ke useyaphuma useshona le nami ngiyasala yabo into kanjalo kodwa kona ku-wrong kakhulu. Hayi. Sithando sami. Mina ngizile kuzonijudge abafethu la umuntu une right ukuphila impilo yakhe ngendlela afuna ukuphila ngayo but ukuhlonipha ikhaya ngicathi kubalekile. Hayi. Inviting your friends to come over and kube khona ama-toys all over akukho right lokho. Hayi kushuthi mina engababudedinga. Yeah. Kodwa yahlonishwa nje ikhaya. Noma usisi wakho ngingaba nenkinga yezwa mami angiphiki iba nenkinga nosisi wakho. But ukuhlonipha ikhaya there's nothing to do because akuwena umuzi wakhe ikini. Yayiva ke ngoku. Ngiyabuzwa. So my thing is I think njengamanje indlela esoya ngayo phambili ukuthi ngicela nizame ukuhloniphana. And then mina ngafuni ukuyihlonipha as individual at least hloniphana isibongo sakaGwala. Nawe hlonipha uNkulunkulu ngoba uthi usubiziwe enkosini uNkulunkulu uyakuthatha. Ubizwe enkosini ukushona okay usekubizile uNkulunkulu usumntana kaNkulunkulu ngoba nawe njobule buthi yena akenze uyamcontrola vele emuthi akenze akashintshe ngoba nisushintshile ucela oba wena. Ukushintsha has nothing to do with ukuhlonipha ikhaya nokuyihlonipha wena. Yebo. Nibadala for me ukuthi ngathi yeke ukutshola namantombazane yeke ukusebenzisa idildo yeke ukushintsha imoto yeke ukutshola nabelungu yonke nabafundisi yabo angikwazi ukuthi ngingaswala ngisoka khona ngizontshela leyo nto nama ngiyenze ekhaya ngikaze ngitshele umuntu ekhaya ukuthi ashintshe indlela abantu abaphila ngayo as long as kukhona irespect kwimpilo ephilayo. Hayi ngiyathembisa. Ngiyathembisa. Yebo. Kodwa naye hayi ukuthi angithethise phambi kwabantu. Unomoya uphakeme kakhulu umoya wakho u-right kodwa manje izinto ugcina ungasazisho ngendlela e-right usebenzisa ama-emotions kakhulu yabo. Hayi ngiyakuzwa. Uzama ukwehlisa nje umoya. Muza ukuthi ngathi kuyavuka ukuthi wehlisa umoya noma uvela uhambe bese ubuya usu-right and then u-address i-issue kahle. Mebona ukuthi unomsindo ngoba phela amakhosi amabili vele wabuselana. So na ufuna ukuthi ngimdala naye ukuthi ngeke ngizwe ngawo uma akekho so senze njani manje asina directions round icycle one way. Ngiyakuzwa. Yeah mina ngiyacabanga ukuthi niyathandana ngokubuka kwami. Yabo futhi aninawo umona akanawo umona nawe nawe akanawo umona nawe but ndenza ukuthi ngicina seninakani ngoba khona ufuna ukucontrol omunye nomunye akafuna ukubona ukuthi ku-wrong. Yabona lokho akusho nje ukuthi ingane uyayihlukanisa ngoba wayithanda ku-wrong konke lokho. You understand? So wenza kahlahle wena dayisa ngevangeli. Ufika ukuthi uyakholwa bese uhlukanisa ingane wenze zonke izinto ukuthi awuphuza kusho ukuthi kufanele ususindisiwe usu-right. Uwenza angifuni ukuyokhotha i-scripture yabo ukuthi abantu babonakala ngezenzo because izenzo ezibalekile. Ngiyakuzwa. Kufanele kubonakale ngendlela uhambisa kwakho yabo ukuthi indlela okhuluma ngayo kade uphakama umoya azama ukwehlisa umuntu obona ukuthi izinto zakho zi-cluttered
try to make a plan ukuthi uyilungisa kanjani. See ama-therapist, try to help each other. Niye kulebe nithukana niyayihlekanisa nabantu the very same thing kade uyisho ukuthi uma wakho wayeniyalethi ningayenzi Chomi. Angisafuni ke ningizwe manje sengifuna start action because mina ngithi I understand ngizothi yes siyakuzwa. Fanele nidike deep yabo. Uyamthanda usisi wakho. Ngiyamthanda. Mengase kuthiwe nje ushawa abantu la ngenze njani? Ngaqhuma utricard. Yebo. Wena mengase kuthiwe usisi wakho ukwazi abantu ngenze njani? Awubahlezi bemshaya iphume mina. Yabona ke. Yabo uthi niyathandana. So into efuna nenze ukuthi noba uthi unzama ukuphilisana and then nibone ocwepheshe. Thina son provider ka Black Life ngocwepheshe. Nibe nikwazi ukuthi niyo counselisha sibone ukuthi nizoyenza kanjani ukuthi nikwazi ukubambisana nithane ningane zabhodweni ongasekho futhi akukho wrong ukuthi akazali sisi wakho ningane ngakusana eyodwa siyabonga akukho wrong yeza ungamthungi ngaleyo nto akona nkinga ngiyabonga kakhulu ukuthi nize nizoselula la si right iphutha ngilibonile kodwa usisi wami ngiyamthanda angilutho ngaphandle kwakhe siyabonga uNkulunkulu abusisi Hayi nami ngiyabonga ngiyathembisa ngizoshintsha. Ngeke ngisenze ngale ndlela achaza ngayo. Le ungayinzi chicken house umuzi wabantu abadala. Like I mean not abantu abadala amadlozi like I mean umuzi ongawona wakho uma wakho angithi wanishiyela umuzi so uhlonipheni. Hayi. Ngiyathembisa. Siyabonga. So ngicela ukuthi bandla nivume if unmind sinisize nge-counseling. Hayi mina ngiyinkinga. Njoba senizweleke bafethu osisi boba u2 bayabona ukuthi bayathandana. Kwesinye isikhathi awukubona ukuthi umuntu uyamthanda but sometimes you need to like uthi breathe in and out bese udika deep. Udike uye lapha die uzobona ukuthi umthanda kanjani lo muntu. For the fact ukuthi ungamlwela mekuthusa enkingeni and uyachaza ukuthi ukamlwela. Lento kulebe nikhombana usebenzisa ama dildo uzana namantombazane wehliswe imoto ayisane indawo. And leyo nto nje ngiyavumelana nosisi. Indawo enomsindo, indawo ecluttered. Even noNkulunkulu uqobo lwakhe akahlali kuleyo ndawo. So mina umlangeni Magasala ama-advise osisi abahamba bothe ucwepheshe umndeni wakala bawuhlanganise babambane bangabusajabula umakhelwane babone basezana kanjani bangajajani futhi omunye aphila impilo yakhe ngokuhlonipha nomunye aphila impilo yakhe ngokuhlonipha umndeni. Mina umlangeni Magasala ngiyanthanda bafethu ngithanda but make sure you press subscribe, like, share and comment. Siphinde sibonane on our next episode. I'm out.